Ningizimu Afrika, Mzansi, sanibonani, nginibingelele kuphi nakuphi la enibukele khona ke makuthi ke usuku lakho lokuqala uyithola ke uhlangana nalo mbukiso. Ngicela ungalenzi iphutha kusekhala la subscribe ku channel ulike ivideo ebese ke uciphiza i-notification bell. Wenzela ukuthi ke mangifaka ivideo wena uthole i-notification, then ngokusheshsha bese uyangena kwivideo uyayibuka. Sikwe-Trend TV siyaqinisekisa ke ukuthi ke sikulethela ke lolo daba olusuke lusemathini ngalolo suku. Ingane zakwethu sikubhekela ke nje egamekweni eyithe zenzeka ekulona ke usuku lwanamhlanje lo esimbona esithombeni emva kwami intokazi encane uSinethemba Ngcobo obeneminyaka ewu-18 enza ugrade 10 laphaya eGeorge Mbele High School endaweni ke yakwaMadlala eMgogo echibini kaWard 15. Indaba ke ezibuhlungu intokazi ke le itholakele emfuleni isishonile. Kubikwa ukuthi ke ubhuti wakhe uthe uSine bewumuntu ozovuka aye esikoleni, nalapho ubhuti wakhe ezwe i-alarm ekseni lingacishwa muntu. Nathe mayithi uyobheka erumini yakhe uSinethemba wathola ukuthi ke akekho. Indaba evelayo ke namhlanje ke utholakele umzimba wakhe emfuleni uMzumbe River, okuthuse abantu abaningi ukuthi iso beliphumele ngaphandle lilenga, okungazeki ukuthi ngabe ulinyazwe ilwane zasemanzini noma ubulawe umuntu thizeni. Lesigameko senzeke laphaya endaweni yakwaMadlala eMgogo echibini kaWard 15. Like ivideo, subscribe ku-channel, uphinde ucommente ku-comment section ungitshela ukuthi kuthini ukuphawula kwakho ngalolu daba. Sikwe-Trend TV ngizohleze ngikhona ngulethela ke eyisematheni usuku nosuku ahlangabezane kwivideo elandelayo.